kahle. Njengoba sisakhuluma nje dokotela sikume ngiyabo indaba yosize nabantu ikakhulukazi abantu besilisa nokugconana okuvamise ukuthi kube khona ihlale bakuhlupha laba bakasize omncane. Okay. Ihlale bahlupha into yokugcina umuntu ehamba nokungazethembi mhlambe futhi kwenzeke doc lokuthi athi noma esethi uyadlala bese kanti noma kade ezethemba wakwadlala umdlalo wazizwa la iqhamuka khona bese fika kwenye team kusanda ufika khona uyadlala khona ufika khona kube khona ukuzwa mayithi yafika nje ethi uyangena abingelelwe zihlwele bese yeza ukuthi ayingathi yes nomsindo bese ethi engathi ukuthi inkundla engidlala kuyona ayingangami sure bese banako lokho ukuqala ukuzenyeza okuzokwegcina engasakuthokozeli noma engasakukhuthaleli ukwenza ucansi nalowo muntu ngalezo zazo. Bengifisa futhi ukuthi doc ngesikhathi uphendula lo obuyibeka futhi mhlawumbe ngiwubenze ube umbuzo wesibili obhekene nabesifazane la ukhulume khona sikhuluma ngembobo nokuvuleka nayo yonke into ukuthi kuba nomthelelo ongakanani ukuthi njengoba uthe induku yalo wesilisa igcina le wesifazane esiyijwayele sazi usayizwa khona uma kuthi lo wesifazane umsherisha lo wesilisa ne sex toy okungenzeka ukuthi yona usize ongaphezulu kwalo wesilisa kwenzeka kanjani kulezo zinto? Sure. All right, asiqale ngale uqala ubuze ngayo ngosize. Of course umuntu wesilisa if ezibona yena uyazi inqwabe yabantu njalo abazibona ngathi induku incane kanti ayincane kwanamhlanje almost every day mina kunomuntu wesilisa ofika umuntu Dr Mthembu umphambili wami incane ngithi ngivezele ngibona uyabona ngithi mangubheka ngithi nayi man silento ayincane uyabona but uthola ukuthi uyena uyazinyeza mhlawumbe uthola ukuthi inkanda yakhona ishaped ngendlela ethize or uyabona uyazicompare but inqwaba nje yabantu meza kumina uzibona yena emncane yes khona wamtshela emidlalweni kwa ama experts yes bamtshela ukuthi bathi ngabe ushayile igoli kodwa nakho bona ukuthi lento izokwenzani. Number 1 izokwenza ukuthi lo muntu azinyeze okay ngokwenza umdavazo alright ngoba iconfidence yakhe siyehlile so usezosaba futhi manje ndomunye futhi akukona ngoba again incane uzicompare no porn kakhulukazi umuntu othanda kakhulu iporn inqwaba yabo because uthanda iporn uyababuka ukuthi laba abantu baphethe oGodzilla yebo so usegcina yena esezinyaza uyena agcine manje kuthi noma kudavaza ngoba lalela ebokumdavazo umuntu wesilisa confidence is very attractive ukuthi ube neconfident uthembe nje nawe uconnect nalo muntu wakho ngendlela akubona ukuthi uyayenjoya lento uyamenjoya nawe your confidence njena ibalekile kanti the minute wena ungasazithembi unganayo iconfidence usiyakuzwa nalo sifazana usekuza ubanda kanti uwena iconfidence awusenayo kanti uhambe wena wabuka kakhulu oporn uyazicompare ke manje gcina enze njani ke manje lo muntu ke manje ongasenayo iconfidence osezibona angathi umphambili wakhe muncane kakhulu ugcina ukuthi noma ndavazana usezama manje ukucompensate to make up ukuvala igap ngokuthi yena usize wakhe emncane ukuze wena umzibe either uzokufenda kusheshisa afende kakhulu ngoba manje uzama ukuthi wena unganaki ukuthi induku yakhe incane so ukushaya ngespeed noma kushaya ngeforce akufende kakhulu uze ukuthi uzongiphula iqolo lo muntu ufenda kakhulu ngoba uzama manje ukungena hard kanti angabe yena ugcila ukuconnecta nawe noma kuukuthi into enzayo connecte nawe nje upartner wakhe yes kukhona nokunye sazokusho ukuthi akenze njani but ukuconnecta ngokwemizwa nomuntu kubalekile ngoba ngesikhathi umuntu engasazithembi kwayena ugcina number 1 engasawufuna umdavazo ugcina ithi intombi noma eseyishelile ayibalekele intombi mesithi awasibonane phela sekuthiwa kuhlangana kuba mnandi kusashelwana nje abaleke o agcine engasenizwa na imizwa induku kwayona isafuna ukuvuka ngoba isisabo kohleba manje ukuthi mengiya lapha yangiyophoqa ngincama nje ngingavuki at all. So uyambona ke manje lo muntu unenkinga 1 yokuthi induku yakhe uyibona ngathi incane kakhulu nethika okay so number 1 uzibona ngathi induku yakhe incane
but 2 ayisafuni kwakuvuka ke manje alright so uyakubona ukuthi sokuwesi ke manje ukuthi kanti lokungafuni ukuvuka iyona isensa yena ukuthi hayi ngeke lo muntu yena usiyazinyeza ngami so kungcono ngivele ngingavuki ke at all manje uyabona kuze ngingahlekwa kwamina ngingablenywa ngoba manje if ukuthi angisafuni ukuvuka ngikhuhla ngithuke manje igcine sithi induku cha angifuni lutho ke now iqinise leli Mshengu baningi abantu besilisa abazinyezayo ngosayizi wenduku whether ingoba ngempela lento bazinyeza ngoba kuyiqiniso or not but baningi abantu abazinyezayo omunye apretende emhlabeni uyabona angathi enze izinto kuze nina nimbone angathi uzibone right inazozenza aspende kakhulu abukisa agqoke kahle kakhulu abe nezintombi ashintsha amantombazana ashintshelo ngoba ufuna kwawona amantombazana angazazi abona ukuthi unenkinga uyashintsha ngokusheshsha nina nizothina ave yisoko ubani amantombazana ayamthanda kanti deep down yena uzizwe engaphelele nako lokhu kushintsha leshintsha lana enza ishintsha lona shintshe is part of ukuthi wana akafuni ukuthi laba baze bamnombola ukuthi unenkinga leyo ukuthi akazithembi ngoba ngisho ukuthi unenkinga ngempela but mainly inkinga ukuthi akazithembi but 2 ufuna nini enibukayo nicabange lento yena ayifisayo ngaye ukuthi eyave isoka ubani amantombazana uyapheka nje uyaphaka uyathulula njalo kanti deep down lo muntu is feeling very empty and is feeling very alone Bonke mlaleli Ukhozi FM sekunikeza ke ithuba lokhoze olumaphiko olihamba phambili kanti kunemzuzu ithi mayibele 15 siza kuwe ke njengomlaleli Ukhozi FM esikuba ngendaba kaScience namhlanje nodokotela ziba khona izinkulumo kumbuzo uthi lento kaScience yasebenza noma ayisebenzi imali zokuScience ngoba omunye umbuzo dokotela masakhuluma indaba yawo Science ma zihleli ke nazo insizwe alright uphikiswana nje angithi last year makhona beke khona istimro ziyabuya ke istimro phunya ngayo yonke into mase ihleli insizwa zizokushisa kwasa stimro so umbuzo ke ngesikhathi kuwe nenkulu umabhekiswana imali no Science ngoba ni abesifazane babe o-DJ bayi-DJL besebenzisa isandla yes uma ubuka isandla sowesifazane noma umuntu wesifazane kanye nenduku yini ezokwenza ukuthi owesilisa bese esaba I think into eyenza ukuthi lo wesifazane ifezenza yena afike kuvuthondaba ingoba usukazi ukuthi ampresse kuphi so that is why nawe even if usaba ngosize wakho kufanele wazi ukuthi umuntu wakho umpressa kuphi even nangawe usize loyo ubona umncane onjalo into ebalekile ukuthi yazi ukuthi umkhuhla kanjani ngoba yabona usize momncane kwinduku into ekuyiyona esuke ebaleke kakhulu igoal yakho nje ukuthi ube close kuyena ngokomzimba so kube naleyo friction yomzimba igoal yakho ukuthi akube nokukhuhla somewhere okay akube nokukhuhla somewhere ngoba okusho ukuthi nama position awuzowenza zama ukuthi kube iposition ozokwenza ukuthi uma ungenile phakathi kena kuyimbobo kungabi angathi umuntu wakho ungenile njena usemoyeni but khuhla wena ushaye somewhere eceleni yabona ushaye ama angle kungaba ngathi ungenisa spoon teaspoon usingenisa enkomshini goqoza ngoba nayi teaspoon uma ufake enkomshini uma uzokwenza show ukuthi ushaya amasayidi uyabona ukuthi uyithintile inkomishi uma wena uzovela undingiliza itiye la phakathi nendawo akuzwakala lutho na ushukela wakho uyogcina ungazwakala etiyeni kodwa if wena wenza show ukuthi uyathinta phansi uthinte phezulu enkomishini then uzozwakala kahle ushukela wakhe etiyeni asiyekubona abalaleli nangokuqala Ukhozi sawona sikhona thina futhi kunjani ku siyabonga
khona manje nje umuntu futhi nami ngithanda ukuthi ngiyabheka namafoni so ngabheka lezo zinto ngabona ukuthi ayi mangithi ngiyabheka ukuthi ngibheka neyami indlu ngayibona ukuthi ayikho angeke ngidume so ubona into esenza ukuthi kube nzima nami ukuthi manje ngithi mangabe ngishela umuntu kuba siyanhlupha kakhulu le nto lena babisho nje eqinisweni yangihlupha ngoba namanje akunzima impela Yeah. Kolongela ungalalela emsakazweni. Othi ngikhulume naye. Athi ngikhulume naye. Ubaba Kambuthe ubani? Okay, anonymous, baba anonymous. Okay. Into yokuqala ngifuna ukisho kuwena baba anonymous ukuthi uyindoda, okay? Awusiyi umphambili wakho. All right? And ubudoda bakho into wena oyiyona, umphambili wakho nosayizi womphambili wakho isitho esikhona emzimbeni wakho. Into yokuqala leyo. All right? Now, njoba ngishile eqaleni ukuthi uyabona wasebenzisa kakhulu ophone yabo into zephone laba bantu abalapha yana bakhethiwe ngempela futhi abanye babo baze benza ama operation benza izinto kuze bezohehisa kuumsebenzi leyanto. Okay, so akuyona into ereal akuyona into yangempela kwi acting liyana umsebenzi wokuactor. So musa wena ukuzicompare nabo ngoba automatically was compare nabo nje vele uzozibona wena umncane even if wena awumncane. All right, but ke ngikuzwile ukuthi u10 nabo omama abanye seyayisho indaba yokuthi wena umncane. Lalela ke ngiyaphinda futhi uyindoda wena awumncane kungenzeka ukuthi umphambili wakho usayizi othize. Now ngifuna wenze kanje nake yithi ke manje if wena unomuntu wakho wesifazane, all right, njoba ngishilo earlier ukuthi into ebalekile kakhulu ukuthi uma unomuntu wesifazane zama ukuthi kube nokukhuhla into ukusondela khona uma ungaphakathi kuyena. Yithi uma ungaphezulu kuyena ne uyangibuka la ku TikTok na TikTok lapho noma YouTube khona ngifuna ungibuke lento engizoyisho uyangibona noma ungibona ngizokuchazela ilungile ngizokuchazela ke uyabona ukuthi uma ungaphezulu kwakhe kuzukhuhle ne imlenze yakho uzama ukuthi umlenze yakho yombili ingabi phezulu kwemlenze yakhe yombili njoba kujwayelekile futhi imlenze yakho yombili ingamgcamalezeli. Okay, ngoba umwenza njalo then umphambili wakho uzongena kwimbobo yakhe straight. Manje sithina sifuna ukhuhle. All right, so wena umlenze wakhe owodwa awungene phakathi kwemlenze yakho yombili. Understand lento engishoyo? All right, so ngesikhathi wena umlenze wakhe ungene phakathi kwemlenze yakho yombili okusho ukuthi gcina kuba ngathi nenze uX. So ngesikhathi umngena wena automatically uzoba somkhuhla eceleni inkomo yakhe ngaphakathi uzoba usukhuhla somewhere khona lozobunqinda khona ngoba yabo umuphakathi kumuntu wesifazane umuntu wesifazane akezwa ukuthi ukuphi nendawo kuphela uzwa ukuthi wena unqindile khona lo unqinde khona. So yenza sure ukuthi akube khona udonga mongaphakathi kuyena ozongqinda wena kuyena. All right, if kuukuthi uwena ongaphezulu kuyena umuntu wesifazane indlela zokuthi zikwenza ukuthi ungqinde somewhere odongeni oluthize kuyena ukuthi one if ungaphezulu